Yamshana. Usacela ungiphi imali? Mshana wami kuyabhetha. Uyabona futhi ngoba singekho nasesikoleni, imali azikho mshana. Yabo kwangcono kuthiwa ngisesikoleni bengizokubhosela nguphi imali. Manje kuyabhetha mshana. Hawu, kanti imali ya-NSFAS uyenzani? Yewena, ubani othi ekhuluma le-NSFAS? Kophi uyakwazi lo? Hayi, ugogakazi, kodwa uma unganginika imali ngizomtshela. Yazini. Ngizokunika le mali oyifunayo, ngizokunika. Kodwa ungayithi imali ya-NSFAS igogo yeso. Okay, ngiyabonga manje. Alright, usahamba la. Malume sengicabange kahle. Yini? Ngifuna 100 rand ngokuthola nebhasari.